Dunga njengomngani wakho sengisesigabeni esisha sokuthi sengikuma wakho. Sengithandana nobaba wakho. Angizwanga. Iyona nto ongibizele yona leyo. Wangisusa ekhaya nje uzongitshela leyo nto leyo. Into wenda ngihambe uzongitshela ukuthi uthanda nobaba wami. Sonke lesikhathi ubaba ufike ekhaya nje ungazi ngomngani wena ubuzosibheka ubaba. La ekhaya Sobonana ufika phi ngoba phela njengomngani umuzi nje, kwaZwide saqhubeka lokuhlala nje. kuwona sobonana phi ngoba Oh, umuzi uma usela kwaZwide ekhaya lokuhlala usuze kuwona. kuzwide manje awusazile kumina. Hhayi angisazile kona Hawe ma. senguma wakho kahle kahle. Mina nje bathi lokhu Kahle kahle nje nalento yakho yokuthi uhambe ubuye ebusuku isizophela. Hayi bo. Eh nguma wakho nje phela Hayi nginomthetho. isimanga ke lesi. Eh Hayi isimanga. Acabanga ukuthi mhlawumbe uzobe usushaya umthetho kakhulu. eh umama kanti wenze njani? Hayi Ngoba phela aqinisa ikhanda vele- efika uqala athambe ekhaya. Hayi, lutho. Hayi kodwa umuntu uzongifuna. Lutho uzongithatha kancane phela uzongithatha Ngibingelele mbukelo weVumani Film lo khuluma Vumani walile kwamhlaba linganawo sona madoda lephansi manguziswa kakhulu ngibuye egcini kodwa ke asikho lapho silala sikhona eh ngibingelele sisi wami uyaphila Yebo ngiyaphila. eh ungakuchaza uba igama NguMabusi ngakwaZwide. eh umazi kanjani usisi lo Eh ngimazi njengomngani wami. Sahlangana naye ngasasifika endaweni. Eh kwaye umuntu oqala engimazi umngani wami. Kodwa mhlawumbe usuphelile unyaka ngamazi. Engayena umngani wami. After one year sasajwayelana ke. Engivakashele ekhaya nje sihlala sixoxe nje ngobungani. Sesikoleni sobabili sifunde kahle nje sobabili. Eh nami ngimtshengise nezindawo ukuthi awu la endaweni ngokuthi ngoba mina ngiyafika angitshengise indawo. Sajwayelana kanjalo ke. Mucabanga la ukubizeleni mhlawumbe Hayi angazi ke sengezwa ngaye ukuthi ungibizele ini. mhlawumbe unginike i-surprise Hayi mhlawumbe ufuna unginike i-surprise kodwa hayi angazi. Ngithukile nje ukuthi ungibizeleni. eh sisi wami urice Hayi kuyaphileka bhuti wami ngezwa kuningi. eh khamba kanjani eh, kule lento yakho Hayi kusahamba kahle sisaphusha noZwide. Hayi kusahamba kahle. Eh usisi lo indodakazi kaZwide ingane yakhe ebekumngani wami uBusi bengibuye ngithi uMabusi Busi sengimdlalisa as umngani wami. Eh ngiyacabanga ukuthi akazi ukuthi ngimbizeleni namhlanje mhlawumbe uzothuka kodwa ukuthuka kwakhe akusasho lutho la kumina sengidlule ey'ntweni ey'ningi kakhulu. Mhlawumbe ukumtshele nje yini emhlalisa la kulesihlalo njengamanje. Eh Mabusi namhlanje angikubizele ukuthi sizophola noma kanjani ngikubizele nje ukuthi ngikwazise ukuthi sengishintshe igaba njengoba wena Dunga njengomngani wakho sengisesigabeni esisha sokuthi sengikuma wakho sengithandana nobaba wakho Angizwanga. Iyona nto ongibizele yona leyo. Wangisusa ekhaya nje uzongitshela leyo nto leyo. Into wenda ngihambe uzongitshela ukuthi uthanda nobaba wami. Sonke lesikhathi ubaba ufike ekhaya nje ungazi ngomngani wena ubuzosibheka ubaba. Yonke ongitshela yona leyo. Ngiyakubuza phela. Eh ngumngani bengumngani wakho kodwa sengizoba Washintshana. wakho Kwase kweze kanjani? Kahle kahle phela mina bengivele ngayimisela ukuba umngani nawe. Mina nawe uyabona ukuthi ah sikuma levels angafani. Bengayimisela ukuthi umngani wakho. Ayangikuzwa mina sisi ngicela uqhubeke. Eh uzongizwa phela. Uzongizwa nje. Angaze angikuzwa Angizokuchazela ungizwe. Yazi ngidinga namazwi angizwa lento ongitshela yona njengamanje. Uzoyizwa Angizwa ngoba nje. usuzothi ma mina ngeke usangibiza Hayi, ngeke ngegama. ngikwazi sisi, ngeke ngikwazi. Ah, Shuthi uma uzokwazi. uthi uzohlala ekhaya, ngibe makho ukuthi mina ngifuna ukuthi ngithola ngihamba ngoba angikwazi nje ukuba uma wakho mina. Shuthi uzohamba ke. Angeke ngize ngikwazi nje. Shuthi Phila nawe. uzohamba Ngithi ngiswali mina ngisale umntwana mina nami. noZwidi. Ngizothi ma umntwana nami. Eh. Hayi sisi ngeke. Ima ima Uzomtshela ukuthi imani awashe mani izitsha kodwa nawe mani uyayiwasha. mani zongashiselwa Hayi, ima ngeke. Eh, eh, angiyizwa into ongitshela yona. Ayi ngoba Ani angiyizwa. ngiyakutshela nje ukuthi uzoyizwa. Hayi ngeke ngikwazi ukuyizwa njengamanje. Eh imani wo. Ngicela nihlale phansi la la nikhona niyazwa ninganyukelwa umoya yabona. Lento le kumele ni nibuyise yabo nibuyise nizwane. Hayi nibe nizwana ningaba ningama friend. Yes bezwana kahle futhi angazi ukuthi umoya ukhuphulwa yini kumabusi. Yini ebuhlungu la? Ukhuphule ukuthi bengingazi mina ukuthi wena njengoba uze ekhaya ngitsho ukuthi uza njengomngani kanti uyazi Usuyazi ukuthi nje ubheke kubaba senguma wakho. ayehli kahle. Izoze Angikwazi yehle kahle. uku-understand ngizokwazi uzothuma mina. Eh. Ungithuma esitolo njengengane. Awusasho ukuthuma usuzobika kumina. Awe ma. Angathi uzophathwa ikhanda la. Sisi wami wena bungakaze ubone lutho mhlambe ukuthi Hayi kodwa mese esho kanje bhuti ungase unginikeze isithombe. Ngoba ube nokufika ngingekho mina. Ehlale eklini ngangithe ukuthi just wenza nje ufem njengomngani. Phela umngani wakho umthatha njengefamily. Nganga understand ukuthi mina mhlawumbe wayefuna ukuyibheka kwabo ukuthi ambone ukuthi uyakwazi ukwenza umsebenzi Ngisayiyona nje wasendlini. ifamily Wenze njalo sengifamily phela. ebumbene kakhulu ke manje since sengizoba umama. Ngisayiyona ifamily. Awucabanga ukuthi mhlambe yonke lento le bazo bangakufakela umuthi ngokungathi akakufuna usizo. Ah why? Isave isaramu shem phela ngimbonile umade omngane wami sisondele naye. Yena nomuthi angazi ke phela sengashintsha manje. Kodwa nje hayi uMabusi nomuthi cha hayi. Ukholelwa kuJesu engikholwa ukuthi yena lo Jesu lo uyona ohlanganise mina nobaba wakhe. Ah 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 ah. Hayi bengayazi kodwa nje abafesi nobhuti batshele noma uvele wabona ukuthi azoqala utshele mina nje. Hayi obhuti bakho ngihlalele phansi nefamily ngisixoxa ukuthi hayi Nasi isigaxa sengifike ngasizwa ke manje. Hayi noma ningayixoxa nami ngizofika ngizoqedela ingxoxo ngoba phela vele osekuqaliwe kumele kuphela ngani. Size nguma wakho nokobhuti bakho nguma wabo ukuthi vele bona bengasondeleni nabo kakhulu. Uwena bengisondeleni naye kakhulu that's why ngazisa. Angizwa mina sisangizwa lethe mina baba niqale. Une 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 okay nangikubuza ukuthi ni isikhathi singakanani seniqala into enje bese nizongitshela ukuthi senina sekuma wakho mina. Ngiqale Njengoba sila nawe ngaqala ngaletha ubaba wakho sesino one week. No, nizwana naye manje. Yebo. Oh, bengazi nje vele iqale mina ngiqala nje ukuzwana before nifike la. Na kwayena uthuke njengawe. Kusho ukuthi nawe uzoba right ngoba naye use right. Ngeke ngabe right phela naye. Ngoba phela wena umehle ngaphezulu. Njengoba nami uzongehla nje. Ehhe, angani uzoba right nje. Ile nto engisho ukuthi ngeke ungabi right uzoba right akukho ongadluli. Anibonani la ekhaya. Ngibonana somewhere ngoba phela la ekhaya Sobonana phi ngoba phela umuzi kwaZwide lo hlala kuwona sobonana phi ngoba Oh, umuzi la ekhaya usuze kuZwide manje awusazile kumina. Hayi angisazile kona senguma wakho kahle kahle. Mina nje bathi kahle kahle nje nalento yakho yokuthi uhambe ubuye ebusuku isizophela. Hayi bo. Eh, nguma wakho nje phela nginomthetho. Hayi isimanga ke lesi. Eh. Hayi isimanga. Acabanga ukuthi mhlawumbe uzobe usushaya umthetho kakhulu. Eh, umama kanti wenze njani? Mm. Hayi phela vele ifika uqala thambe ekhaya. Hayi lutho. Hayi kodwa umuntu uzongifuna. Lutho uzongithatha kancane phela, uzongithatha kancane. Phela baba msaka ngimtshela ukuthi besava nawe. Bengumngani lawe wekho uthi ungangitshela lo sowubaba manje. Awucabanga ukuthi mhlawumbe uzobe umrabhela ngoba ubaba wakho uyamthanda. Eh phela naye fanele ngasiqinisa isitop njengomama. Athambise ukuze mina ngingakhulumi into Eh nawe mozongithambisela mozowenza ukuthi mangikini ngizizwe ngi-right nami ngizokwenza ukuthi ube umngani uphinde futhi ngibe ingane ube ingane yami. Hayi mesingahlala phansi sixoxa mhlawumbe singazwana. Kodwa kwamanje nje ingithusile. Komele akhululeke uzoba right isithando sami uzoba right uma usazokwenza. Yena ubaba ngamenihleli naye uthe usitshela nini ngalo le Ubaba wakho ubaba wakho wathi uzomlobola wathi uzomshada futhi. Engasitshelile sina. Sizonitshela nje sizonitshela nje bese ngeke seqe igaba. Sizonitshela ukuthi Hayi bo. Fana ahlale phansi phela asitshele sakuthi siyavumelana yena ngento ayishoyo. Njengoba ngibize wena ngifuna ukuthi kube uwena owehlisa obhuti bakho. That's why ngazise wena. Phela mina ngikwazi ukwehlisa obhuti obhuti bona banezwi kunami. Wena uthatha umngane usebenzisa umngane njengabanje. Lokho benza nje manje usebenzisa umngane. Hayi bekumele ngibusebenzise ngoba bekuzoba nzima ukuthi ngisondelane noZwide. Le ndaba le iyangizamulisa mina yazi. Manje sisi wami uzokudla ukudla abakuphathele khona abakuphekile. Ngoba uma uyenza kanje Hayi ngeke ngize ngikudle. Imina nje uzobe pheka futhi. And mangiqeda ukupheka imina ophakayo. Ngaphandle ke uma mhlawumbe useyofaka emanzini ke phela. Mhlampe ke sengasebenza lowo muthi wakhe kodwa nje ekuphekeni noma shuthi uyofaka ey'ntweni ezikuhlaza ukudla kungakaphekwa ngithi ngikupheka vele sengipheka nomuthi. Kodwa okubuhlungu ngeke kufe mina ngedwa kofa mina nobaba wakhe. Shuthi uyosala enganababa. Akukwazi ukwenzeka lokho ukuthi mhlawumbe khona umuthi esingafaka. Yindlela esingayithandi mhlawumbe mese kwehla umoya ke mhlawumbe sengahlala phansi ngefamily siyixoxe Izokwehla. Hayi izokwehla khuleka. Khona izimo enzi izimo ey'nzima kabi ey'ngamukeleki. Akibo umngane wakho nje nami ngifike bese ethi ngithanda ubaba wakho mase uzongibiza la ngikungitshele Uma umthanda uyamthanda sithandwa sami, uma umthanda uyamthanda ngeke ngiyivimbe inhliziyo yakho. Yabo nje uma uthi uyamthanda, hawu uyamthanda. Hayi. Ake Manje sisi wami wena ubaba wakho ubungakaze umbone mhlawumbe uthi uyamthanda yini? Hayi benga-act ukuthi uyamthanda mhlawumbe thina njengo njengey'ngane esaseshashane lo ma sibancane mhlawumbe besininga lelo thando ewubaba ewumama kuthina yabo benzela ukuthi nathi singaphatheki kabi Ngizomphungulela nathi nje. savele samu-welcome nje njengengane yabo ukuthi hayi sesandile la ekhaya ngoba singazi ukuthi nje hawu umama nje noma kuthiwa ah, besinganankinga ukuthi akasitholele umama kodwa besingacabanga ukuthi asithole umama omncane kangaka hhayi besingamdingi shame Awu uyamdinga phela uyamdinga umngani manje ozofunda sekuxoxa kubomama. nomama mina kuxoxa ini ngoba phela for sure ey'ntweni eseyihambile mhlawumbe siyalingana angikwazi mina ukuthi mengabe ngibona ukuthi heyibo ma eyi senginomuntu wami lazi manje wenza u-one no-two no-three no-five ngiyitshela ukuthi khona isiyalo azonginika sona hayi ngeke Ngizokunikeza. ngiphume ngaphandle ke manje ngiyofuna omunye umama engizoxoxa naye ngibe ngishiya umama endlini Hayi ngeke umshiye uzobe umshiyelani ngoba phela uzokhuluma nami nje. Yini ucathi mina nginike iyalo. Yingoba siyalingana. Hayi eh. Ingqondo phela ingqondo esebenzayo ukulingana kusho lutho. Sisi wami so ngoba sumtshelile wena express usayotshela abanye bomndeni obhuti bakhe. Ukuthi wenze njani angiboni ukuthi ngizoba nenkinga nalokho kodwa ekugcineni nobhuti bakhe bazogcina beyazi lento ngoba soba ne-family meeting sithi sengumndeni akusasiye phela umngane wakho senguma wakho. Lokho nawe kumele kungene ekhanda lakho. Kodwa-ke phela ngoba ukhala nge-age ungangibiza ngegama lami kodwa lokho ekhanda lakho kumele wazi ukuthi nguma wakho. Hayi isazoba yinde leni kusazonzima ukuze nokuthi ushonelwe yile nto ongenza yona njengamanje. Hhayi, Ngihlalise kuyadlula nje kodwa. ebatshalini ngishonelwe ke manje. Kuyadlula. Ngishonelwe. Ngizokunika isikhathi sokuzila ufuna isikhathi esingakanani? Angifune isikhathi ngifuna nje kusekuseni sekuyi-meeting okhona obhuti bezoyizwela. Hhayi, Ngoba bakhululeke. bangiqhubeka necele nobaba thina asazi. Kwabona nobhuti wakho nje kodwa ubhuti wakho engimbone engimazi kahle ukuthi uthanda ogogo kodwa ngeke ngize emgagule sobe sesikhuluma khona emithingini. Hhayi, Okusho owakhe ukuthini? phela It's a uthanda family thing. Nami ngiya-eda entweni yala ekhaya. Hayi besingazi thina ukuthi hayi uthanda ogogo. Hayi uzokwazi. Kanti cathi lezi imoto ahlala eyishayela uyithathaphi? Ngoba phela akanamonto yena. Angani uyamazi ukuthi akanamonto. Eh, hayi Khona intombi bengazi. engangaye singabe sinemonto? Ayikho. Oshuga mama. So nami-ke ngine-sure ukuthi uzongamukela ngoba lento engikuyona nawe uyayazi ukuthi yenzeka kanjani. Sisi wami uthi khona ubhuti wakhe wakho wayemshela futhi emfuna. Hayi ngiyakwazi-ke lokuthi wayemshela kodwa wabuye wazongitshela wathi hayi phela mngani njengoba ngila ekhaya mina ubhuti wakho ufana nobhuti wami. Yebo. Njengoba esezofana Akazange nengane aveze yami. ukuthi njengoba esho kanje ngoba uthanda ubaba yena. Into inhliziyo yakhe nje ayikho ubhuti inhliziyo ikho kubaba. Hayi uyisela sisi wabantu angizwani. Awuyisela shame. Njengoba Lento kuthiwa lento kuthiwa umngane ayikho emhlabeni. Sekuvele ngihlale ngibe nje alone ngami namngane. Ngcono umngane ke ke sekuzoba wena ngusukuma wami phela. Yebo. Manje suyazi ungathini kumngani wakho manje ngoba suyazi ukuthi uthanda ubaba wakho manje amazwi okugcina ongawasho. Hayi ngingasho phela ukuthi ngoba usengitshelile kodwa bengiphatheke kabi ngoba useshilo Uzodlula. futhi angeke kusenze ngeke ngisakwazi ukushintsha. Uthando labo njengoba bethandana bothi mina ngeke ngisakwazi ukushintsha. Sho sengizoqhubeka nje ngi-understand aboma. Futhi yabo nje uma ngabe kuthiwa kuthiwa ngempela ngiyahlala phansi naye. Sengiyambuka nje ekhishini. Sesefana ngithi ma hayi ngeke. Ingakho ekuqaleni ngithe shuthi mina efanele ngihambe. Ngoba ngeke ngikwazi ukuhlala mina naye athi ngithi ma kade ngithi mngani wami my best friend ngimtshela iy'mfihlo zami. Uzothi Namanje usehleli nobaba usazongitshela, ekamereni, sase- ayikhiphe iy'mfihlo. Lutho, Hayi, ngeke ngikujikele ukuthi kangaka. usehleli bhuti nomuntu wakhe esifubeni ayikho into angayisho. Hayi khululeka mina Ngizothi ngenza u-wrong athi hayi yazi ngoba nenza u-wrong ngoba kuqala la. Yayibona loo nto. Hayi angizwa Hayi ngisho into leyo. ekuzomele yenze Hayi. nje ukuthi ungithembe. Eyamama nje ungangithemba ave angizwa sisi singaphilisana ngeke. kahle. Yebo Yabo nje mama. uma ungangithemba ave singaphilisana kahle. Hayi uboma wami angizwa kahle mina ngeke ngikwazi. Hayi uzoyizwa Sengavele sithando sami. nixoxe nobaba nibothi ninjani mina myself angeke ngize ngikwazi. Mina? Uboma wakho. Busi njengoba ngifikile angizele ukuthi ngizokuxosha kini angizele uzobhidliza umndeni. Kodwa ngizocela ukuthi ngikwakhe. Njengoba kade umngane wami ngizocela ukuthi ungisize ngikwakhe lo mndeni wakini. Siphilisane yabo mase Uzowakha siphilisana kahle. kanjani umndeni? Usuqale wabo ingane la ekhaya. Uzowakha kanjani umndeni? Ima bengiyingane phela ngokusho yini etshengisa ukuthi bengiyingane? Ingoba ubufike ube ingane ubaba kusisho kwengane ukwazi ungena wonke amakhona la endlini ngoba Sekushintsha amaroli phela nganje. Hayi hayi. Njengoba ngithathe njengengane useyashintshile usewuthatha njengonkosikazi wakhe nawe njengoba uzoshintsha uthathe. Okay sumtshelile ungathini amazwi akho okugcina ngoba sumtshelile umngani wakho. Ngithi nje mina mngani wami Busi ngiyakuthanda namanje ngisakuthanda into engicelayo nje ukuthi sihloniphane uma singahloniphani ayikho into engasiqhatha mina nawe. Hayi ukuhloniphana singahloniphana kodwa ukuthi boma wami noeva. Ngimile nje lapha ngishintshi. Uma ungangihlonipha Ngihlonipha nje singahloniphana nje bathi sihloniphana sabangani. Kodwa ukuthi boma wami ngeke ngikwazi. Oshusho luthi ngeke ungihlukumeze ngeke ungiphathe. Ngeke ngihlukumeze kodwa nje ukuthi ngithi ma angilizwa lelo gama. Hayi kahle. vele khona abantu abangakwazi ukuthi bathi ma komunye umuntu usho ukuthi nje uma unganginika inhlonipho mina ngicela inhlonipho kuphela. Hayi Ngoba naye uma kuthatha ungahloniphi isikhathi. mina shuthi awuhloniphi ubaba wakho. Hayi naye sase mina ubaba nje angakhulumi naye angifuni nokuthi uze lokho umkhulumela ngingakhulumi naye. Ngikhuluma nobabili ubaba uzokhuluma nami. Mina nobaba ngakhulumi nje naye. Akahlali nje phansi asitshele ngengane zakhe. Akakalisi side lethu. Senihlale noThuni nina nabo ukuthi into right. Thina anikasitsheli lutho. Angithi Kodwa ngizocela Sini-ke ukuthi thina sijabule wamukele. sithi hayi sekhona uma umusha Angisho ukuthi jabula ngithi Hayi. mina ngicela wamukele. Hayi kunzima kubi. Hey ubabukeli niyayibonela ukuthi kunjani eSouth Africa kunje. Sisi wami asithembe ukuthi sizodlula. Lesimo yabona. Hayi bhuti, ake ngithembe ukuthi mhlampe mengabe sefikile na njengobaba, ubaba uyathobela ekhaya. Kodwa ngihithekile. Eh Angifuni sisami ukuqamba amanga. ukade ungadli. Hawu mngani wami lo. Ngihethekile, ngihlukumezekile Mngani wami futhi. ungangibulala. Hhayi Hhayi, ngikubulala. ngeke uyenze. Kodwa nje fanele wazi Sona ukuthi kangaka. kubuhlungu akwehli. Kuzodlula sithando. Noma ungangangibiza ngomama azokunika nje inhlonipho. Yona into engiyicela kuwena. Nayo loo nhlonipho isazothatha isikhathi. Kodwa Isazoba khona into yokuthi nje ngithi hawu mngani wami. Ayikho Ngiyokuthuka inkinga. futhi uthi hayi bo konje sekuma wami. Yebo lona. Yes. Angeke Yini uzoba indima esazoyihamba sithi mina nawe? Yini uwena uzobuyenza ukuthi benzima ngani? Hayi izobe inzima ngoba vele phela kusazoshintsha nje. Mina nje engingakusho mngani wami ukuthi ngiyabonga nje ukuthi unginike isikhathi sakho uzongizwa ukuthi ngithini noma ngingehli kahle kodwa ngiyacela bandla ukuthi ukwamukele. Ke sidlule kulolu daba lolu. Hayi ngiyakuzwa sisi, hayi kodwa khona hayi kubi shame. Ngidiniwe nje ngidiniwe kambi. Ngiyakuzwa sisi, siyabonga ngesikhathi sakho. South Africa nayo Africa yonke nayibona ukuthi kunjani emhlabeni kaNkuluNkulu. Siyabonga sisi ukuthi ukhona ukutshela umngani wakho. Hey. Siyam. Siyabonga sisi ngesikhathi Hayi sakho. sosala kahle uhambe naye uzwide umtshele ukuthi ngimkhonzile. Hawu mngane ngile. Hayi bo ufike nami yini? Ubufike nami? Ngizokuthengela into yakho oyithandayo ngiyakwazi ukuthi uthandani. Uthandani? Uthanda inyama eyosiwe. Ngizoke nje ngithengele. Ungadli poison, ungadli poison. Ah ngisakude ukudla endlini. Ma into engiyenzayo ngiyenza manje ngiyiphaka manje. Hayi ukuthi ngizopheka ngihambe ngiye ekamereni noma ngipheke mhlawumbe kube khona engikwenzayo. Into engiyenzayo ngiyenza ngaleso sikhathi ngiyiqeda. Khona ngizoba safe. Uphethe kanjani? Ukuphethe kanjani uNxumalo? Hhayi ave sangiphethe kahle Nkosi yami. Siyahloniphana futhi nothando lwethu ave sangiphethe kahle. Anginama complain.